Tshela ukuthi usile wena. Susile manje. Abantu abaningi-ke abazi ukuthi umnqobiyazo ungene endimeni eyi-actor njengoba esewumculi ongaconsi phansi kulezi nsuku. Ngaqanisa into baqethela ngathi senqethisa into baqalela bejikele sabona bethathela qaphe qolo njengonwaba uqaphela ntuthwane simbiza amaphele enqabela nenyanya zakithi nazo zinqabela zithe khothini mina ngingempela nje Washindindi Hawupenda ukubheka ngakimi intombazana isiginci mase sikhala kanjena uzonqoma impela ba. Okufanayo-ke nakuSjava naye-ke wangena endimeni enzi acting. Siyamkhumbula-ke kwiZone 14 waseyajika-ke njengoba esewumculi othandwa izwe lonke. Cela ungakhohlwa-ke ukusilayikela, ukhommente ubese uyasubscribe ukuze sikuphathele ezinye izindaba zosaziwayo.